Vele ngikhumbula olwasuku ngesikhathi siqala ukuhlangana, yangithumela le nhliziyo yathi ngumaqondana. Ngakubiza ngo-forever, ngisithi asoze sahlukana, ngingenandaba nozondayo, ngangithanda le nto ongithandayo. Ngangingazi ukuthi nawe sithandwa sami uzongijikela. Kwakumnandi sisaqala, usithi awusoze wangithithela. Uma uthando likuphelele sithandwa sami, cela ungitshele. Uma suthola abangcono kunami sithandwa, cela ungiyeke. Uma sizoqhuba kanje lento ayisoze yasebenza. Ukuthi ngikhuluma kabuhlungu sithandwa sami, uzungixolele. Kulo mdlalo esiwudlalayo mina manje sengikhathele ukulwa nawe zonke insuku sithandwa sami, sekwanele. Yazi ungenza ngikukhumbule noma uhlele eduze kwami, kuba manje usungijikela, usiyele umuntu ebengimazi. Kanti inhloboni yothando lena sithandwa engena peace? Ngisho noma uthanda uncenga, soze uncengelwe nekiss. Wesithandwa, kwenzekani?